Awungaguludeli njengazathi bakuncisha ukudla emzini wabantu bakhulumela ukudla. Hawo. Wasukukushisa wemadoda. Webafana. Apha mathole. Akonini. Lapho ngokusala lapho ngoba inetwork izosiphazamisa ngesikhulu isizotha nenhlonipho nokuyijoba eke ngibingelele kuwena msazi bese ngibingelela abalaleli. Imntaka baba siyabonga bengisazothi qunzu medle qunzu. Alright no ngenxa ukuthi mntaba usemgwaqeni nesimo sezulu singasiphazamisa. Mama sikhuluma abafana bamgqumeni sikhuluma ngobani? Uma khuluma ngabafana bamgqumeni ukhuluma ngojeze elikhulu noSkezane abakwamseleki bobabili laba bafana abafana bamgqumeni basungulwe ngonyaka ka2012 kade sishiywe ibhova ngo2009 inhloso yokuyibiza ngabafana bamgqumeni kwawukuthi phusha ilegacy noma igama likaMgqumeni ukuthi lingapheli nanokuthi indoda besebenze nayo indoda yomfowethu wasekhaya engakusho futhi ukuthi naye lento wayenzile kuyigcokama la kwaMsele kuba mahawukela yena wasungula iqembu wathi amagcokama ngenhloso yokuthi igama legcokama mahawukela lingapheli umlando womculo mkhulu mningi kwaMseleko ngingasho njalo nje msakazi. Okay asunqamlela umlando angithi abafana bamgqumeni noma uNdlemnyama benoSkhevani banamaqembu amabili abawaphushayo ngegama likaMgqumeni amagcokama bese kuba abafana bamgqumeni. Amagcokama esiwaphushayo asungula umgqumeni ngenhloso wayiphusha igama likaMseleko bese kuba abafana bakaMgqumeni lona eliphusha igama likaMgqumeni kuzoba nenkampani yethu-ke i-recording label ezebhova music production konke lokho kusaphusha igama lebhova ukuthi lingapheli uzokhumbula msakazi kwakukhona amaqhawe amakhosi afana noShaka azalwa abusa adlule emhlabeni nomakhothama singekho thina emhlabeni nawe nje wawungekho kodwa uyazi makhulunywa ngoShaka ukuthi kukhulunywa ngobani wayenzani kunjani iyona ke inhloso esiyenzayo lekutheni umlando kaMgqumeni awusebenzela kanzima saphila emhlabeni ungapheli ngisho ingane sazozalwa mayekubuza umdala uthi why ujeze elikhulu oSkezana bethi bangabafana bakaMgqumeni into omdala uzophendula cha kukhona inkosi yomaskandi uMgqumeni ababesebenza nayo noma umfowabo ingakho-ke beyibiza ngabafana bakaMgqumeni. Okay sizoya lapho ngasekuphethen ngoba kunanomcimbi ongamhla 21 asingangeni kuwo kakhulu engifuna sikubheke ile ndaba lokuthi nize ningena ecathulweni zikaMgqumeni nina nazizwa kanjani ibuphi umzima enabhekana nabo emva kuba ngoba zinkulu icathulo zebhofu ibuphi umzima enabhekana nabo nanqoba kanjani ekutheni nigcine nimile njengoba nimile namanje. Into yasiza kakhulu ilento yokuthi asike indlebende kwabakwazi awukwazi ukuthula kubulawa umlando noma uthunaza into yakini ikhona kwasilekelela kakhulu noma sidibana nama challenges kumbula nje sanda kuqala ngawo 2012 kwavela umuntu wathi yena usemgqumeni uvukile kwagcina recognize ukuthi cha lo usibusiso kaGqabashe ezinye zezinto ezasiphazamisa kakhulu singabafana bakaMgqumeni noma somndeni nje kaMgqumeni bese kuba ezinye iziningi ke ngoba ngeke sisho ukuthi ezaphazamisa namanje sisadibana nazo inkingi abantu abaningi bayebetshela ukuthi hayi mhlawumbe ojeze elikhulu ngoba uMgqumeni awakubo noma abashiya esebafundisile kulula konke ithina ke sinenkinga kakhulu ngoba sithola nezimpi ezilwisana nathi ukuthi thina sase uMgqumeni noma singaba kubo kaMgqumeni ufuna kube nezinto ezikhulunywayo ezokhudulela igama lethu phansi noma ezodicelela isithunzi noma enyundayo kubathandi bomculo ukuthi bengabanaka abafana bakaMgqumeni. Mfowethu ngifuna ukubheka la ukuthi nibhekana kanjani nesimo lapho kuqhamuka khona umuntu sisimbonile uGcabashe nandlula ngaye kuqhamuka khona umuntu mhlawumbe uzothi ngiyibhove elisha ngiyibhove elincane ngiyibhove elihle izinto ezifana nalezo ekubeni kuyini enigcine umlando webhova likaDikadika lezo zinto lezo nibhekana kanjani nazo lo muntu lowo nimbona nje umuntu osuke egadla kini noma nimbona nje umuntu naye osuke eqhubha ubuqhawe bukamaqhawe.
engakusho akwazi ukuqhuba ubuqhawe bomunye umuntu ubusuyibiza ngaye. Ngicela ukusho kanje. Ngifuna ukubonga kibo bonke abantu abasebenza nomgumeni. Yeah. O-DSD, oNgiga, oJaiva, oBobo, oSimomoza, baningi kakhulu. Akekho noyedwa umuntu olingisela umgumeni. Akekho noyedwa umuntu agivaze igama likamgumeni noma ibize ngento umgumeni ayithanda ukuyibiza ngayo. Lokho kukhombisa ukuthi ubuqhawe kamgumeni bayabuhlonipha. Ababukeli phansi futhi abafuna ukudicelela igama likamgumeni phansi. Siyathanda abantu mabenza ushoni besikiphethini benza njengomgumeni. Kodwa hayi ubusuthi wena usumgumeni. Busuthi wena iBhova livukile usumgumeni ngo. Kuyaphazamisa lokho ngoba lo mgumeni okhuluma ngawo unomndeni, unezingane, unabantu abamthandayo. Uthi abenze njani ke wena manje uzoqhamuka usuthi usuyena. Yabo. Ukuthi nje abantu sicula nabantu angaze ngabathatha kanjani imikondo yabo lezi insuku zokugcina cause bathanda ukutrenda nangento oyibonayo ukuthi kodwa lokho bengasafanele. Yabo. Okay, asibuyela ngakini. Nina ama-album amangaka senwakhandile selokhu lahamba iBhova likaTikatika? Abafana bakamgumeni cishe bawu-8 ngale sikhiphe manje. Inje namaravi? Inje namaravi. Hawu siwanini madoda. Bathi khotha ayikahle. Futhi ayikhahlelwe mne wethu kunjalo nje isizulu asitolile. Amagcokama amaningana ke wona ngoba sinokusiza nje unyaka singakhiphanga cishe mhlambe mathathu aholwa uJezekhulu. Akhona ke namanye aholwa uDSD sasebenza ndawonye. Aphinda amanye aholwa umpokalanga. Ngokwamagcokama iqembu elidala nje. Ungabuza ama-album amagcokama ungagcina ususho ama-album unqwaba. Mhlawumbe over 20 akhona plus nawe eBhova uyabona. Uqinisile mntaka baba uqinisile. Alright, into engicela ukuthi siyibheke njengamanje asibheke lento othi ngesikhathi nifika endimeni omculo senidlulile iBhova likaTikatika. Ngiyathanda ukuthi sibuyele kuiBhova ngoba uDisemba inyanga elandlula ngayo. Umhla ka19 usuku elandlula ngayo emhlabeni. Ngomhla 21 kuzobe kugujwa ubuqhawe beBhova likaTikatika. Into engifisa uyibheke ukuthi nithema nifike emculweni imbangi enkulu yeBhova ibisaphila kodwa manifika nina nafike nangayingcofa lobo buhlakani lobo nabuthathaphi noma nahlala phansi nabonisana ukuthi no izimpi zeBhova asingazingeni asikhande okwethu onesitha ke nathi usoyobe seyaqhamuka njeke yini le yanenza ukuthi ningafuni ukuqhubeka ezitheni zeBhova kodwa niqala ibhodoleni kabusha. Engakusho kakhulu indidane ibimhlonipha kakhulu njengothisha wayo indidane. Kune-award yamasat na iBhova elayiwinayo lingasekho indidane yayikhathwe nendidane. Yasukuma indidane ICC yeza kuthina sibuye stage ukuyomukela indondo. Yafika yabongela iBhova. Yasho naye ukuthi hayi bizeli ibone bithukile kakhulu vele. Kodwa ke naye beyithemba ngoba iyazazi amandla ayo. Lokho kwakhomba ukuthi asikho isidingo sokuthi noma sicula lokho sigadla kuyona futhi abasazi nezixabano zabo angabe zazi ikhona noma kwindlela yokwenza marketing. Akufanele kuhamba ungenelele ezintweni ongazazi uyabona. Futhi Okay, asibheke ubudlelwane benu nabantu bebesebenza ngaphansi kaMgqumeni engakahamba emhlabeni. Buse buhle namanje ubudlelwane benu noma sewukuthi vele nami ngiyasebenza yeba sixabene kodwa ukuthi nje angesanaka na phela sisasebenza ndawonye. Mfowamseleko. Alright, yena siphinda simzame futhi network yethu iyahlupha lendlela esimanga. Siphinda futhi sizame insizwa sibone ukuthi siyayithola yini bese siyasakhala ngenetwork isendleleni khona la elibangise khona ngasemcinjini. Masiyithola nje manje sobe sesiyasonga ngokubheka ke umcimbi weBhova likaTikatika le lizobe ke ngempela ke wenziwa lapha endaweni yasenquthu ukuthi ke ngabe ngempela uhamba kanjani. Mfowamseleko siyabona selahlekelana ngenetwork. Ngicela ukuthi sigijime siyayisonga ngokubheka umcimbi wangomhla ka21. Mhlawumbe
ngingumculi kaMaskandi ngiyafisa nami kuba khona ngiyobungaza ubuqhawe bebhova likaTikatika ngifuna ukuyodlala ngabe ngisenaso isikhala noma isikhala sami sesivalelekile njengomculi welocali kakhulukazi ngikhulumele nje abaculi baseZululand umzinyathi abaqulusi engakusho yoba kuyogubha umkhosi webhova nje wonke umuntu oliciko uvumelekile ukuthi abe khona okhonayo ukufika futhi siyabamema nathi siyabanxenxa ukuthi wonke umuntu akafike sizokhumbula impilo yebhova sonke sindawonye engakhuthaza ke umsakazi ukuthi siyazi ukuthi sengaphansi kwemigomo ye-lockdown abantu noma abaculi mabefika noma ungegibele nayo istage imask kodwa kufanele ukukhombisa nawe ukuthi usayazi imithetho ukuthi njengoba siyodibana nje kufanele uyivikele kanjani noma uvikele futhi useduze kwakho nanokuthi umcimbi lo umhla ka-21 December kiwo lonyaka esikuwona ngicela ukuthi bonke abantu bebe khona ngoba siyakhuthaza nabazobukela ukuthi ngampela ngo9 ngasijabulisa ngo9 umcimbi yaqala inkundla igcwele enquthu ama-artist asekhona ngoba mafike sathi dlala wangafuna ukudlala ngeke usadlala vele ngoba ibaningi abaculi bamanje-ke banalento yokuvala imicimbi ongayazi ukuthi yani futhi yenzani ibhadala ini engasizi indawo ilokho ukugcina kuphazamisa imicimbi uthole sekunabantu abafika emcimbini abangadlali uyabo ngoba isikhathi sigcine sesithele alright mfamseleke umcimbi esingaki lo wenzeka no umcimbi wokuqala wokuqala impela nqa wokuqala impela sithembe ukuthi into esisazoyibona iqhubeka yenzeka nibuhloniphe ubuqhawe bebhova likaTikatika ngoba siyalazi likhona endimeni nomculo lisebenze kakhulu emculweni yes in English is an annual event ngibazi ke umsakazi ukuthi isingisi ngibuye ngithi impela kusishaya wasishaya isingisi uyazi bengisazobuza ukuthi isingisi wasusixebula kangaka manje ngoba ngelinye ilanga siyakhumbula lapha usematheni ngesingisi uyakhumbula usematheni ngesingisi ngasho ngathi uyabona bafethu udumo yinto nje ehlalisa egazini lomuntu into angeke uzoyithenge noma unamalini madoda mina ngasikhuluma nje manje angeke ngize ngidume kodwa wena wasikhuluma kumabona kude cabanga ngabe ku trenda indoda owayiphelezela iyoqomisa luthi indoda eyoqomisa yangavelela kwavelela wena hayi badoda alright mntaba asibonga kakhulu ithuba lakho osiphe lona ngenxa ukuthi vele usendleleni usemgwaqeni sibonga ukuthi uhloniphe noma ubone ukuthi uyahamba wakwazi ukusinikeza ithuba singabaqulusi community radio mntaba siyabonga kakhulu nje ngisho ukuthi abalaleli njengoba kuyi-festive season bafowethu abajabule bebheke imithetho ye-lockdown isekhona siphephe ukuze bafowethu le ndigcina iphelile ize libuyela endaweni ejwayelekile umnandi usawubona ubuhlungu usala kahle bye phela mana awukaphethi kanje namarabi iphumile sifuna ukwazi ukuthi sithola kanjani nje namarabi inje namarabi yazi itholakala kanjani bhuti itholakala nje online ikhona nako YouTube yonke nje ama-digital stores uyabona esandleni umuntu engabhala nje ukuthi abafana bakaMgqumeni inje namarabi ivele bese umuntu eyathenga alright ngiyafisa ukunilandela ku-Facebook ngazi ukuthi kuqhuba kalani ngasilandele epejini lethu lapha maningi kama-page ngoba abantu banokuyisungulela maningi lamavukani futhi makuze ngasebhoveni ubhekelele elilandelwa abantu komningi uzokwazi-ke lapho ukuthi ufika ulike noma ufollow buthi uyakwazi ukuba ingxenye yepeji labafana bakaMgqumeni lapha ku-Instagram wasijaha nje ethi abafana bakaMgqumeni uphinde eTwitter futhi nakhona ujahe khona ethi abafana bakaMgqumeni siyabonga kakhulu mntababa ingxoxo yethu sihlanganisa yonke bese sikunikeza yona ukwazi na ukuyithola ube nobufakazi bothi wakwafika la ekhaya ngephimbo lakho siyabonga kakhulu siyabonga mntababa nambe kahle ungikhonzele kuleyo nsizwe seduze kwakho tshela ukuthi ngiyithanda into eyisimanga siyabonga thank you mfowabo thank you mntababa beyinsizwa leyo abafana bakaMgqumeni esithe sabathola ezidlini zomsakazo abaqulisi community radio sikuzame konke kwazameka sagcina sibatholile asigijime sengomeni yabo ethi inja enamarabi sithole okay ngaphambi koba singene khona ngene sengigijima sithole into encane mayithi nje ukuthi ungiphindile madoda umusa kaSimakade mkhulu emva kwalokho sezindlamlenze intombini indlamlenze naseyinsizweni khuzana mfana kaMpungose hawungagulude njengazathi bakuncisha ukudla emzini wabantu bakhulumela ukudla hawo
madoda. Webafana. Apha Mathole. Akonini. Lapho ngosaya lapho ngoba inetwork izosiphazamisa ngesikhulu isizotha nenhlonipho nokuyijoba eke ngibingelele kuwena msazi bese ngibingelela abalaleli. Imtaka baba siyabonga bekusazothi qunzu mehlo qunzu.